Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. I get umnikazi wenzipho okuthiwa i-girlfriend entsha yasibindi. Mina ngikholwa ukuthi i-girlfriend entsha yasibindi. Ngibona ukuthi ezinye izinto sezenza ngenhloso manje, ngolwazi lokuthi futhi unakiwe, ngolwazi lokuthi futhi phela yena uthe uyinkampani, imanager ne-supervisor ihambile, so seqasha abanye, so uzolobe enakiwe ukuthi iyiphi intombazana aseyiveza manje, iyiphi girlfriend aseyiveza manje. Usenza lowo mdlalo ngamabomu. Ngenzeka ukuthi ingane le, ngoba cha ngibona ngathi uyingane ngempela kusisi mangibheka. Ngenzeka ukuthi ingane le babehamba nayo esikoleni esisodwa noma bawomakhelwane, wathi akamshuthe enzela khona ukuthi ku-social media kuzokhulunywa. Ngoba usethe yena into aseyenzayo manje usenza into eqondile, akasezoveza umuntu lo asazomveza sekuzoba azomshada. Kusho ukuthi ku-social media usenzela ibhizinisi lakhe okuyi-TV show ukuthi akahlale esematheni, akahlale trend ngoba vele unakiwe ku-social media. Usho lokhu, nawo ama-comment ase-600, nawo ama-comment aya ku-1000. Ngala sizwile uSine ethi bayashutha izingane zesithembu kanye nothando nesithembu futhi silindele indaba ezinhle. So nje ngibona yonke lento isinokufuna i-attention phakathi ngoba hayi ingane le, ingane ngeke. Akukho kutheni guys, nani nemigosi yethu ebandayo sisazoqhubeka ngoba i-interview ngilalelile ukuthi-ke angikwazi ukuphindela ngisho amagama ngqo awashilo, ukubamba laphaya nalaphaya into esidinga ukuyibamba mase sayixoxa sidlule siqhubeke nama-TV shows nezinye futhi izinto esingayikhuluma singaxabani. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.